izilo zonke zichithiwe, kuchithwe zonke inhlobo zamadimoni aphihliza lonke uhlobo. Umuntu omusha njengoba usekhaya zigade, kuchithwe imimoya enhlobonhlobo, baphumile ngobuningi babo, baphihliza noma yini. Hlala ekhaya, yamkela amandla okubamba inkanuko, yamkela amandla okulalela nokuthobela umthetho wasekhaya, ngoba angeke ukwazi ukuthobela umthetho ungenawo amandla kaMoya Engcwele. Angeke ube namandla kaMoya Engcwele ungenaye uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Uma ekhona lapha ekhaya othi inkosi uJesu, ngiyakudinga empilweni yami, angeke ngisakwazi ukuzenzela, ngicela ukuthi uphakamise izandla la ukhona, ukuze nawe uzowamkela lamandla, uzoyamkela le heavenly intelligence, uzokwazi uku-operator in the intellectual dimension, in the heavenly intelligence dimension, la khona u-advance. Phakamisa izandla zakho lapha ekhaya, sikhuleke nawe. Uzosho la mazwi emva kwami, uthi inkosi uJesu, ngiyavuma ukuthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ngena enhlizweni yami, busa, iba inkosi yokuphila kwami. Ngihlanganise nabantu becebo lakho, donsa inkanyezi zakhe emazulwini, zize kimi zizongifundisa indlela yakho nendlela yokuphila, ukuze ngiphile. Egameni likaJesu ngiyavuma uNkulunkulu ukuthi wena ungumhlengi wami. Ngiyavuma Nkosi uJesu ukuthi wena uyayibusa impilo yami. Busa kuma decisions engikwenzayo, busa emndenini wami, busa emagcekeni la ngihlala khona, busa kuko konke engikwenzayo. Ngiyazahlukanisa nalo lonke uhlobo lwezinto zakamoya ezake zenziwa nezake zakhulunywa ngami nangempilo yami ngingakazalwa. Egameni elinamandla likaKristu Jesu ngiyakuvuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi nomsindisi. Ngiyakholwa nangenhliziyo yami ukuthi wena uyinkosi nomsindisi. Baba, sebeshilo ngemlomo yabo uNkulunkulu oyingcwele, siyacela mnini amandla onke ukuthi ubagayide, ubazungeze ngenkazimulo yakho, ube nabo kukho konke, egameni elinamandla likaKristu Jesu. Amen. Amen.